Sambonani ke ubongwelo Ndlovukazi ngiza nendaba wona uzanani nendlebe nangu part 9 kaMdletshe unkosikazi wakhe uMandlovu kanye nabantwana abakhabathathu. So sigcinela ubongekile ekhulumile noma wakhe and then uMamdletshe wakuphuma ejele and wagcina uzinhle esezama ke manje ukuthi enze izinto ezobugebenga esibedlela ukuze uMandlovu azagcina exoshiwe esibedlela. Hayi aqhubeke kuzinhle azenzeke lezo zinto lezo aqhubeka azenze lezo zinto lezo angithi sigcina uMandlovu emrecorda kanti uzinhle uzobona ukuthi uMandlovu uyamrecorda antshontshe ifone kaMandlovu ayithathe ayifihle. uMandlovu afuna ifone yakhe akayithuli uzinhle athi akayazi. Okay kuze kushaya isikhathi la emsebenzini bebona khona ukuthi okay uMandlovu wenza izinkinga eziningi kusho ukuthi uyona nje kama patient ukulisa abantu azagcine esethole nendlela yokuthi isuperior yabo ibone ukuthi enene uMandlovu uyena odayisa ama placenta esibedlela kube icala elikhulu nje. Okay abese uMandlovu ayamiswa emsebenzini amiswe without a pay kusho ukuthi nje kahle kahle uMandlovu manje umsebenzi usuyamphelela. So upheleliswa yini uMandlovu umsebenzi ukuthi uzinhle ubhizi ubenza ama mistakes aphambanisa izinto ngesikhathi uMandlovu esebenza ukuze uMandlovu azagcina exoshwa waze wagcina wenze sure ukuthi ukhombisa ifootage la uMandlovu ethatha iplacenta eyisa kwi-client and then bese uMandlovu mase bembizile ama superior akhe emsebenzini ukuthi ha wena kanti untshontsha ama placenta lemsebenzini athi uyabala ubali ukuthi nozinhle uyakwenza uzinhle aphika athi akayenzina lonto leyo umqambela amanga vele kade amzonda ufuna naye ukuthi abe secaleni and ama superiors agcine ekholelwa uzinhle more than uMandlovu agcine eseqoshiwe aqoshwe emsebenzini amiswe kuphele kanjalo and with icala pending lokuthi udayisa ama placenta asesibedlela. Okay siqhubeke isikhathi siyahamba isikhathi kuthi enene uMandlovu agoduke ayekhaya makagoduka ekhaya untombazane uyafica khona untombazane wakhe akhale uMandlovu yakhala uyasikhihla isililo sikanandi akhala abuza ukuthi ubongeka ukhalelani ma ubongekile asho ukuthi enene mntanami sengize ngaxoshwa emsebenzini uzinhle ubephambanisa imedication ephambanisa ama drip ephambanisa izinto so that ama patient ezogcina eshona and nokuthi ama placenta sasitshontsha ama placenta naye ukuze ngikwazi ukuthi ngifundise nina abantu abami ngaleyo mali engangithola ama placenta uyiphikele ngami lo cala kodwa mina nga introduce uyena kulento yama placenta uzinhle. Hayi ingane imlalele abesethi manje ngenze njani yini ofuna ukuthi ngikusize ngayo athi ayikho umntanami ngiboshi kunecala nje emsebenzini and bangivulela icala lokuthi ngitshontshe ama placenta. Umntwana ahlale phansi asuke lapho athathe imoto kama wakhe adrive aye kobona uzinhle makathi uyadriver uyobona uzinhle esibedlela uyafica uzinhle ume noMdletshe ngaphandle esibedlela ingane imele buqamamana ibabuke bekhuluma akazi ukuthi bakhuluma ngani bakhulume kanti uMdletshe uzoncenga uzinhle ukuthi zinhle kanti ufuna nomndeni wami ngempela kodwa manje ngoba ingane ayizi ukuthi uzoncengelani la imingane ibabuke ithi sisuka lapho uzinhle kusho ukuthi abamba uMdletshe izandla ukuthi uzama ukukhuluma naye whatever leyaso ayikhuluma noMdletshe ingane bese yasuka iya drive iphindele ekhaya igcina ingasakwazanga ukukhuluma noma wayo kuthi intambama ubaba nomama sebekhona uMdletshe kanye noMandlovu sebesekhaya ingane kanti iyaplota ke manje iyaplot ukuthi kwenze njani izombulala kanjani uma wayo ngoba manje ifuna ukobulala uzinhle ifuna ukumbulalela uzinhle na ingane ithi uzinhle has messed up ifamily yakhe yena akakhuliswa ngayi uzinhle wakhuliswa uMandlovu and umess up ifamily yakhe ucreate chaos kubo abasenayo ngisho ifamily eyimbumba uxabanisa abazali bakhe ingane idecide ukuthi okay izoplan ukuthi iyobulala uma wayo nangempela ahambe ebusuku afake ilokhuzana ibaraklava ebusweni udriver ini ibhakhi kababa wakhe
adrive ibhakhi kababa wakhe ahambe nayo uyintshontshe ebazali bakhe balele wayintshontsha wahamba nayo imoto wahamba wafika makahamba azafika esibhedlela uyafika esibhedlela uyayazi ukuthi okay uma wakhe makangene ngesikhathi sokuthi uphuma ngesikhathi sokuthi ahlale alinde until kuze uzinhle aphume emsebenzini makaphuma emsebenzini uzinhle ngalesikhathi nje eza kwi parking lot ingane idrive imoto ireverse imshayise iphinde ishone phambili imshayise uzinhle ngemoto imshayise ingane ngemoto imphinde kathathu imgibeli iphuma imgibeli iphinde isuke iveli drive ingane bese iyabaleka mayibaleka ingane igodukeke iphindele ekhaya ifika ipaka imoto kayise bese ingena endlini iyalala okay uzinhle utholakala ekseni ukwi parking lot ushonile ingane ekseni uMandlovu uthi uyaphuma uya egarage uyafika imoto yendoda yakhe inegazi abese so uMandlovu uyavuka ahamba egarage uyobheka izinto ezithile egarage makathi uyafika imoto yendoda yakhe igcwele igazi abese uyazi ukuthi ubelele nendoda yakhe so uyazi ukuthi imoto akuyona indoda yakhe eyenza ukuthi leya moto ibe negazi ahambe ayobuza izingane zakhe lezi ingane ezithu zakhe zabafana zisekho lo munye usemsebenzini uyafundisa uthisha lo munye usese university uyafica khona intombazana ufica khona ubongekile uhleli yedwa kamereni kumnyama kuvalwa amakhethini abesebuza ukuthi bongekile wenzeni mntanami athi ubongekile ukhuluma ngani ma athi imoto kayihlo kade ngilele naye azange azaphume ngiyazi igcwele igazi kwenzekalani athi ubongekile ma mina abakazi athi ngithi khuluma mntanami ngoba kuzofika amaphoyisa sisenkingeni phela ngifuna ukwazi ukuthi wenzeni bese yachaza ingane ithi ma yazi ngibulale umama uzinhle athi uMandlovu wenzeni mntanami ubulala unyoko athi ngithi yama umama uzinhle uyiproblem la ekhaya umama uzinhle wakwenza ukuthi ube umngani wakhe ngoba naku efuna ukuthi athathe ubaba nangalelelanga ngithi ngiyokhuluma naye esibhedlela ngokuthi uxoshisile emsebenzini ngimfice ekhuluma nobaba waze wambamba izandla mina ntambama ke ngithi ngalinda ukuthi nilale ngase ngithatha imoto yakhe imoto kababa ngathi ngiyumshayisa ngayo kafike ngamshayisa ke ma washona athi wazi ngani ukuthi ushonile athi ngoba ngimshayise kathathu ma abesethi uzinhle uyimoshile ma umndeni wethu uhlangahlangene kanjena nje ngoba ngenxa kazinhle ma kwayiwena manje usasebenza emsebenzini uyena usuzuvulelwe ngisho icala emsebenzini lama placenta uyena lo muntu lo umkhulisela ingane akanaka ukubonga uyena ma so ngidecide ukuthi ngithatheke mina umthetho wezamzandla ngimsuse lo muntu ophazamisa umndeni wethu uMandlovu eshokhekile ayibambe ingane ayihag ingane athi kodwa mntanami lento yenzile yimbi bekufanele ukukhulume nami kuqala sibone ukuthi sizokwenza njani uMandlovu uyayithanda ingane yakhe bahlale ke bakhale nengane uthe suka lapho uMandlovu wabethi ke kufuneka sihambe sowasha imoto kababa wakho nangempela bayikhipha imoto bayithele ngamanzi ngaphandle bathi besuka lapho uMandlovu abetshela umdletshe ukuthi bayabuya basaya esitolo bayothenga izinto zokwenza breakfast nangempela bangena emotweni ayisenala ngithi igazi libonakalayo basuka emva kwalokho baye ecar wash bafike bayowash imoto full wash completely bayiwash imoto ibe clean babuye lapho mababuya bona bakezwe ukuthi useshonile uzinhle abakezwe nhlobo kodwa uMandlovu seyazi yena asuke lapho emva kwalokho abuye ezekhaya bafike ekhaya babheka ukuthi enene amasondo la kade ehamba khona imoto akukho yena amasondo la behamba negazi lazozongena tholakala ukuthi akukho ngoba esibhedlela sikude nekhaya tholakala ukuthi akukho la amasondo ehamba khona bazama ukuthi bakorobhe la endlini bakorobhe egarage ukuthi ngingabonakali bese bayayipaka imoto kuthe ngabo 9 sebebuye sebethi benze breakfast konqonqoza amaphoyisa qoqoqo abuza uMandlovu bani lo bathi thina amaphoyisa vula sifuna ukukhuluma nawe uyeza part 10